Guys, njengoba ngisanitshela ukuthi nisubscribe lapha ku-YouTube yami yabo. Kulula guys, just ungena lapha ku-YouTube, uyasesha lapho ukuthi Cheese My French, then kuzovela igama elithi subscribe bese uyalipressa le gama yabo. Hey hayi lo mntwana akalaleli izitshe ezingaka, ubhizi uhlelela ifoni la. Ye wena Cheese. Yini ke manje? Yeyi wena ngikhuluma nawe, waye ungakawashanga lezitsha? Izitsha? Uyangiva ngithi izitsha. Mara mama uthe ngiwasha izitsha, nota amapoto nezipuni namakomishi. Uthe izitsha. Uyahlanya wena, mangithi izitsha ngibala yo. Neda, bringa neda, wo bas. Ngiyahlanya. Uyangiphendula Cheese. Uyangiphendula, uphendula umamakho. Uyangiphendula. Awubona ukuthi kuhlanya wena njengoba urazi. Uyaziconfuse. Yazi ngizokubulala wena, ngizokubulala ngalezi zami izandla, uyangizwa ukuthi ngithini. Bese uyayitshela ngisho. And bheka ngisho you always say mind your own business. So nami shembe ngicela ukuthi umuntu anake kwakhe yabo, nami ngizozinakela kwami. Hayi ke alright my boy, yazini. Ngicela ungiphumele la kwami. Mara mama. Ngicela ungiphumele la kwami. No, ngiphume ngephi? Ngiphume ngephi? Mangithi like umuntu anake kwakhe like angizumntanakho. Ngingowakho sisi. Yazi lo mntwana lo. Yazi wena ngizokubulala. Bheka ne. Yazi ngicela ungenzeleni sisi. Ngicela ungishayele itiye yabo. Ungayifaki ibisi this time. Thela amanzi ituphora nyana. Danko.